Umongameli wamabhinca uNgizwe Mchunu utshene lo owayesakazela iNongoma FM wabesanda kusula uNqubekundlela ukuthi akayisulelanga yena kahle kahle uxoshiwe exoshwa umphathi siteshi. Ubeseqhubeka nodaba lakhe uNgizwe wathi umuntu osesele laphana kwiNongoma FM ukuthi axoshwe uWelcome Ntombela odume ngelikaMahlobo. Wona Nqubeko. UMahlamini akasandla exoshweni kwakhe emsakazweni. Uxoshiwe uMageba akaqala kwezinto right. Yazi uMageba uyakwazi ukuthatha iy'nqumo. Lo ngiyamazi mina. Sekusele ukuthi axoshelele ibunhlululu kuthiwa leli saka leli ene-BP ekuthiwa uMahlobo. Lapho-ke ngiyojabula impela ngigiye ngivuke isenyelo. uMageba uyasefa, hayi. Uyasefa. Manje kuMadlamini ungenaphi exoshweni kwakhe emsakazweni uzama ukuduma nguMadlamini la. Hawu. Iyamukela nje Nqubeko nathi saboshwa. Kodwa nje lento eyenziwa udadewabo kaMadlamini yokuthi ame eduze kwakhe azothi uyabonga abantu bamukela khona i-mentally disturbed. Ukuba uMadlamini uyasazi isiNgisi ngiyakutshela lo muzi ngabe washa. Into okungabe lento yasho usisi wakhe. Awukwazi ukusho kumuntu ukuthi u-mentally disturbed usho ngqo ezwa. Ngenhlahla washo ngesiNgisi ukube washa ngesiZulu shembe ngiyakutshena ngabe namhlanje liyabhubha. Uyafana nse nobaba kaKim owayehleli noKim ku-TV ethi lokho azala nje uKim ubhizi udlupheke phela umlomo lapha udla umlomo uyawumfamuza udla umlomo wakhe lapha ngambona ukhubazeka impela lokhu naku kwamukela uyisesho ukuthi kwaba nje shembe.